Bafethu ngithemba abantu bayaphila. Namhlanje nje ukuthi angikhulume nomuntu omusha bafethu. Especially thina abantu abasha siyahlupha when it comes to izinto zamapolitics. Sonke umuntu vele athi nje, mina ngihlanganisa nepolitics futhi ayikho ngifunda into enepolitics phakathi. Sonke saqala kanjalo bafethu until sibone izwi lethu liphela phambi kwamehlo ethu. Bafethu kulate ngempela manje. Lento yokuthi uthi awuhlangana nepolitics ayisizi. Asisukumeni abantu abasha sameni siyovota. Ogogo nomkhulu ngesikhathi sabo ngama 1994 basukuma ngobuningi babo. And bathi mabeyixoxa lento kuthiwa kwakugcwele ema-station akekho engafisa ukuyovota ngoba babefuna inkululeko. Le abayilwele ogogo nomkhulu namhlanje sesicindezelekile. Sicindezelwa yilo leli qembu lelo ogogo nomkhulu ababelilwele. Asidluleni ke lapho. Bengithi mina bafethu asihlanganeni isikhathi sihambile only 2 months isikhathi sihambile. And ngifuna ukuyiphinda ngigcizelele bafethu lento. I-ANC once yaphinde yabuyela emandleni. Once i-ANC yaphinde yabuyela bafethu emandleni. Kuphelile ngathi. Yabona nje ucabanga ukuthi busana amaphupho unasana izifiso zokuthi ngenilanga umuzi wakini uyovuka. Khohle ukuthi uyovuka mangabe kusaphethe i-ANC khohlwa. Musa namaphupho ukuthi ngenilanga wena uyoba nomsebenzi ube nemoto yakho uphile nje lempilo nje lewawuhlezi uyiphupha khohla kusaphethe i-ANC bafethu asikhohlweni kodwa konke lokho kuleli zandleni zethu and yabona nje manje sinesikhashana esincane kabi to decide ukuthi sidingani asimusa ukuphusha abantu abadala abasebenza ngalesa sikhathi sabo isikhathi sethu manje siyouth asisukumeni umanje sinagesa sinamanzi ithe kunjani mali nje under i-government ya-ANC. Mina bafethu angihluleli muntu kodwa umuntu ovotile i-ANC angimthathi inhlobo nje serious. Angimthathi njengomuntu osanamaphupho. Ngoba awukwazi ukungitshela ukuthi uzongitshela uvotele i-ANC ngenxa ukuthi mhlambe yakunale loto lenyanga eyodwa lezo nyanga lama projects abahlezi befakwa nabantu umuntu mase ecabanga ukuthi uyayiquality i-ANC ngaleyo nto leyo. Kushuthi kahle uyicabangeni njalo. Ngoba nje bakufaka nje lapho bona ingane zabo isebenza ngomasipala. Ingane zasemakubo isebenza endaweni right bayifaka company right wena wenza islim ukufakwa nje la kule contract mhlawumbe bakwenze ne-CLO vele uyibone kahle ukuthi nje CAO bafethu isikhathi sokudlala siphelile youth asisukumeni sambe siyovota lento yokuvotela iqembu olibonayo na ukuthi ngeke lizelwini because yazi ngisho ukuthi iqembu lakho yalithanda Ngibona kunabantu abancane obvious ngeke lizelwini musu ukumosha amandla akho thatha ivote lakho ulifaka entweni oyibona ukuthi ngeke izikusize bheka futhi maningi amaqembu akhona wabona ukuthi anayo potential yokwini because into esidingayo manje ukuthi ikhishwe i-ANC sikwazi bafethu ukuphila siba liberated ayibo sasacindezeleka sicindezelwa abanye abantu abamnyama asimusana ukudlala kanje asimusana ukudlala siphele ngempela isikhathi sokudlala umuntu nje olokethi nje akanandaba nepolitics sonke besingenandaba nayo until sibone ukuthi no man ungabe nandaba ukuthi akusizi ngalutho but yabo lo driver ibus le-ANC uyifake ehlathini ngempela and kubhlungu ngoba siyongena sonke kulelo hlathi whether we-ANC noma uyona because udriver i-ANC so asimusana ukudlala guys.